Sanibonani kanza kwethu. Ngiyabona live ngalo mama Mthembu. Network ayifuni lutho nganza kwethu kodwa ke uthi ngihlale nani la. Siyazama ukuba live lapha ku live kamama Mthembu ayakuvuma. Network yanqaba nginibingelele nje ukandakanda lo khulumayo wasikhakhana isibongo. Okay nganza kwethu. Iyodwa nje indaba ekhulunywayo. Iyodwa indaba ekhulunywayo. Iyodwa indaba ekhulunywayo. Okay njengamanje asambeni siye ku live kaMagolide. Asambeni siye ku live kaMagolide njengamanje. Ngiyangivalo wami siya ku live kaMagolide. Sanibonani niyaphila yini? Okay qala niyangizwa yini kuqala? Niyangizwa yini kuqala? Angizukuhlala ku live ngoba kuzoba sengathi siyaphikisana kanti lutho. Ngipostile ku Facebook, ngaposta ku TikTok, ngaposta na ku WhatsApp ngathi sizoba live noma mama Mthembu namhlanje ngo-8. Kodwa sesizabalaza kwaze washaya lesi sikhathi. Manje kuzophela i-hour u-8 kade shayile kusele 10 minutes ukuthi kushaye 9. Mina ngizodlulisa lamagama athi ngukandakanda cela ningivotela. Sifakwe ku competition ke lana yokuwina imoto siyintombi. So bengizocela ukuthi ningivotele ukuze ngiwine imoto. Kuvotwa kanjani ke? Uvota uthi gandaganda uthi ubhala uthi gandaganda bese uthumela kule number ethi 33352. Uvota ukuthi gandaganda bese uthumela inamba ethi 33352. Awasebenza ama SMS amani. Ne-airtime yokukoleta futhi ayisebenzi kanjalo ne-airtime oyiphiwe futhi ayisebenzi. So kudinga ukuthi ufake nje i-airtime eqondile bese uyabhala ukuthi gandaganda until i-airtime iziphele. SMS iyodwa i-R150. Indlela elula ke. Indlela nje elula yokuvota ile yokutransfer imali. Kune account number ke kuyipost. Ipost ngiyifakele zonke inkundla zami zokuxhumana. Kune account number ekuyipost yako FNB. Le account number ke isiza ngani? Isiza ngokuthi uyakhona ukuthi uvele utransfer noma ngabe imali ofisa ukungivotela ngayo amavoti awu7 awu10 rand. Shisa amavoti aqala
ku-10 rand. Uma ungifakela u-10 rand sungibulale ngesigaxa samavoti awu-7. So ngaleyo ndlela ngiqonde ukuthi kulula kakhulu nje ukungivotela mangabe kuwukuthi uvota ngo-FNB, because uyiregister kodwa i-beneficiary njalo ekuseni uvuka uthela u-10 rand, njalo ekuseni uvuka ungifakela u-30 rand, njalo ekuseni uvuka ungifakela, uyabo, kanjalo. Ngolesine-ke bafana bakithi ungilalele kahle. Ngolesine iyaphuma i-top 10, top 20 top 20. Njengoba siyisiphikli seyintombi eziwu-50 laphayana, kuzokuphuma 30 usale 20, bese leyo 20 sizabalaza nayo. Mhlampe kuphuma i-top 10, mhlampe kuphuma i-top 5, kuzogcina kuphuma number 1. Buka-ke ngoba kuthiwa i-average ye-number of votes okumele iwina ibe nawo 250,000 votes. Anza kwethu ngaphandle kwenu lento ngayenzeki. Ngiyanithemba-ke kodwa-ke ngabona abaningi niphenselile iqiniso. Nami ningenzelile-ke iqiniso-ke emkhakheni omunye-ke singasakhulumi ngokuvota emkhakheni omunye. So ngiyanethemba ukuthi nala nizolenza iqiniso. Vele ke competition idalela ukuthi kube khona ozowina, kube khona ozoluza. Njengamanje ngiboshelwe intombi eyamandla amakhulu kakhulu. Njengamanje ngiboshelwe intombi, konakele kuyaliwa, konakele ngani zakwethu. My producer nishiloni kodwa lapho esigongweni ukuthi akuvotela ugandaganda ngampela. My producer nakho ukushuba, nakho konakala. Kuthiwa khona abaphuhle kama 1.5 lapha yana amavota 1000 ngesikhathi esisodwa bawaphinde kawu-10. Ngithini kodwa Nkosi yami. My producer abantu bavota ngokuthi bebhala ukuthi SMS gandaganda 23352. Ulive wami unama restrictions amaningi, angikhona ukutype. Banginikeze i-restriction ya 3 days. So angikhona ukutype ngibhala ukuthi abantu bevote kanjani. Kodwa ikhona i-video kuyiphane ku-account yami engichaza kuyo ngononina nje ukuthi kuvotwa kanjani. But nala ngingachaza kulula. Nganza kwethu kuyipost kukhona i-account number yase-FNB. I-account number yase-FNB uyayitransfera imali njengoba usutransfera ikapu zakho, noma mhlawumbe abakweni, noma mhlawumbe abakini, noma mhlawumbe uma weyingane ngabe ubaba weyingane ingabe yini, uyabona. Uyaregister number, i-account number as i-beneficiary, bese uyangitransfera imali. Ukutransfera imali kuqala ku-10 rand. U-10 rand uzongipha amavoti awungaki awu-7. U-30 rand uzongipha amavoti awungaki, u-100 rand ungipha amavoti u-105 rand ungipha amavoti awu-150. Shoot u-210, 225, 250. Yeah, ungipha amavoti mhlawumbe awu-300. Kulula nje nganza kwethu. Into elula ngokutransfer-ke ukuthi uregister kanye inamba bese uvuka njalo ekuseni ubhala inamba, ubhala imali ufuna ukutransfera yona, uqhubeka nosuku. Unlike ukubhala ukuthi kana and lapho-ke wageja vele ivoti selihambile. So nganza kwethu isikhathi asisekho. Isikhathi siphelile, uNovember uyaphela, uDisemba uyaphela, January umnikazi wemoto ayithatha imoto. Le moto madoda iyenquthu le moto. Nginethembile madoda. Nginiculela kahle kangaka madoda. Ningayenza leyo nto. Sasa ngizoba live madoda ngo-6. Sasa ngizoba live ngo-6 from 6 to kodwa ngizobe ngithatha emsebenzini. Ngizopost. Ngizonitshela isikhathi esiqondile kodwa nje kusasa ngi-live mina. Ngisebenza ngo-live kusasa. Angifonelwa mina kusasa. Kusasa ngingo-live. Abantu bavota bukhoma. Kuyavotwa nje. Iphikhle sokuvota.
inamba bafethu enizosenda kwi-airtime ile number le ela kubhayo yami ka-TikTok. Ngisendela i-airtime, uyasho ukuthi gandaganda vota lapha. Ufaka u5 rand uyangitshela ukuthi gandaganda vota lapha. Ufaka u10 rand uyangitshela ukuthi gandaganda vota lapha. Kulula nje makuwukuthi because abantu bayanqene yabo ucofa ifoni. Yikho ngithi indlela elula yiyo leyo ukuthi umuntu avela transfer kule account number yase FNB kuba mnandi. Okay, kusasa ngizoba live ngo9 ebusuku. Kusasa ngizoba live ngo9 ebusuku. Sivote. Angisadli ngisho isishebo. Le mali yesishebo lengivota ngayo. Isishebo nje angisasidli. Nangigcinane ngidla isishebo mina. Angisangisho Petros. Sengivitane ngingawubuki ngisho ukuba uPetros nengibona wangivele ngilambe bese ngingasakhona ukuthi ngivote. Abantu abavote. Ngiyanethemba madoda. Nina ngiyanethemba bafana bakisi ngo9 ngizophuma ku live ngoba manje balokho bengikhumbuza ukuthi bangixoshile. Ngi-restricted kahle bangiphanishile. So bangigalela ukuthi ngo9 ifoni izoyicimela. So ngiyacela ukuthi nganza kwethu kulomzuzu emibili engisele nayo abantu ngicela ukuthi bevote. Ngizobe ngidiza ngayo le moto ngiza kuma 21st ey'ngane zenu. Ngidize ngayo le moto ngize emcimbini yenu. Ngivoteleni madoda. Ngibe nento nje nami engiyoyikhomba ngithi ubucombi bami le. Ngivoteleni kanjani nje. Anganza kwethu ifoni isizocima nje manje. Ngizoba live ngo9 kusasa. Ngizopost la kuma socials ukuthi ngizoba live ngo9 kusasa ebusuku. License ikhona, incwadi ikhona. License ikhona, ihlolo ikhona. Imfundo ikhona. Imoto engekho, lisana imoto. Ivoice ikhona. Ngiyacula la ekhaya. Ithani imoto. Welonda ahamba kwi-account yami lapho ku TikTok ubuka video yesibili nje izokukhombisa ilicense isiphihle selicense. License ikhona. Ihlelo ikhona. Imfundo ikhona. Ubuhle bukhona. Kuyihlonipha kukhona. Iblue alikho. Imoto ayikho. Ilekini lethani leyo moto madoda. Ayisebeyangixosha ingane zakwe